Kule exam question ithi simplify the following expression fully. Sinani la? Expression yethu inama exponent. Awudila nama exponent uqonda ukuthi kumele usebenzise imithetho ehlangene nama exponent ukuze ukwazi ukusimplify. Yabo? So simplify kanjani? Usimplify ngokuthi ukhiphe common facts siqale la phezulu ku numerator bese ulandele ngedenominator. Kodwa ke ukuze uzokwazi ukhiphe i-common factor yakho kumele uqale uhlakaze lokho okunama noma ngathini one expression inama terms awu2 noma ngithi ubheke ama exponent anama expression awu2 kuya phezulu. Yabo le i-exponent yala ine term eyodwa osho ukuthi asikho isidingo sokuyihlakaza. Osho ukuthi kumele sihlakaze lo onama terms awu2. Sizwana. Sihlakaza kanjani? So apply imithetho yama exponent. Umthetho wama exponent kukhona lo mthetho othi makunama base sithi m a to the power m a to the power n. Ngithi makanje lo m minus n la. Angithi uyakhona umu-expressa njengo lo uyakhona umu-expressa njengo a to the power m divided by a to the power n noma umu-expresse njengo a to the power m times a to the power negative n. Angithi siyavumelana lapha. Sina-ke sosebenzisa lo mthetho lo in order to kuhlakaza lama exponent la. So suka from this reverse to this. Mina ngithande ukusebenzisa lena ke ngoba igqama kahle i-common factor yethu. So sebenzisa lona ngoba konke lokhu kusho into eyodwa, one and the same thing. Kodwa isikhathini esiningi inokusetshenziswa lo. Asihlakaze ke ama terms ethu ke la. Sithi ke la uthi 3 to the power t. Umbuyise njobe njalo uthi minus u3. Uyabona ukuthi lo a wethu lo 3 yangithi. Anthi ngibhale ngoblue. Lo a wethu u3 la. Bese now m wethu iformula nje le standard kumele uyazi ngekhanda. U-m wethu ubani uthi kule case angithi. So uyamfaka kuthi wakho la bese uthi times noma ungafaka i-dot la kusho into eyodwa uthi times u3. Ngathi shift sithi ukuthi u-a umele u3 bese ufaka u-minus 2 wakho la. Sabona? Yabo? Now u-minus n. Yebo le format ukuthi isho into eyodwa. Yabo? Mawuso lana ke uya-check na ku denominator yakho ukuthi akukho okwenzakalayo okumele ukuhlakaze. Inhlanhla leyo ke akukho. Okusho ukuthi sidlulela ku step esilandelayo. I step esilandelayo ke
ngitheni inhloso yethu ngithi sithe sifuna ukukhipha i-common factor ukuze sisimplify lento. Usuyabheka-ke la uhlakaze khona-ke siqala ngaphezulu bese silandele ngaphansi. Uqala ubheke kule expression yonke le ukuthi ukuphi okucommon okuhlukaniswe isign. Ngithi kuhlukaniswe le sign le okusho ukuthi mesiqala sibheke okucommon ngapha le side leli bese silandele ngokucommon ngapha nangapha yabo. Ama-side ahlukene. Kumele sicomparishe wona we-2. Yes. Sibheke ukukhona ngapha nokukhona nala. Okukhona ngapha nangapha ulo u-t to the power 3 okusho ukuthi iyona common factor yethu okumele siyikhiphe la. Athi senze njalo-ke. Okusho ukuthi is 3 to the power t common factor yethu esoyikhipha. U3 to the power t. Bese uvula i-brackets lakho. Kule brackets lakho uzowenzani? Uzofaka ama-results akho owatholayo ngokusebenzisa le common factor. Wenze njani na? Uzothatha le term yokuqala le uyidivide nge-common factor yakho. Ulandele ngale term yesibili le uyidivide nge-common factor yakho. Asenze njalo-ke. Ngithi sithini? Nayi i-common factor yethu u-3 to the power t. Siqala nge-term yokuqala. Term yokuqala u-3 to the power t. U-3 to the power t divided by u-3 to the power t uyefana no-t minus t. Angithi umthetho lo umele uwazi uma-exponent. Unjalo ukuthi mawudivida ngamabhesi kunamabhesi afanayo angithi uyawa-subtract ama-exponents. Okusho ukuthi uthola u-3 to the power 0. Hawu, siyabona? Yonke into e-to the power 0, ngisho ngawo u-trillion baba. Uyawufaka u-answer yakho iyohlale ubani? U1. Okusho ukuthi suba no-1 ke la. Sesiyaphantsha ke la answer yethu yokuqala u1. Usufaka le sign le ehlukanisa lama terms lawa esidila nawo. Usungapha kule side. Udivide ngayo ke futhi le common factor yethu awuyisusi. Usufaka le term yesibili, le term yesibili sitheni ubani? U3 to the power t times u3 to the power minus 2. Angithi ima ngiqale ngisuse la lokhu lama answer lawa sekuqaleni. Ya, asibale. La masibala ke lo uzodividana nalo. Ngithi sithe usikhiphela bani? U1. Asikho isidingo sokuthi ngiphinde ngitshengise ke lapho. Lo bese uyasala ke lo uzosala. Usala njengobani? Njengo-3 to the power minus 2. U3 to the power minus 2 uyakhona uphinde umbhale njengo-3 1 over 3 to the power 2. Mawusuka phezulu uye ngaphansi iyashintsha isign. La ngoba sino 1 ihlezi ne-denominator e1 ngaphansi. Mawusuka uyaphansi usuka la uya la iyashintsha isign. Ingakho sinento kanje. Bese ke u3 squared lapha ngezansi uzosikhiphela u1 over 9. Siyabona? Usuyambhala ke lo 1 over 9 wakho ke la. Umfaka la. Uba lula mosula. Sondeze kancane la. Uthola i-answer kanje nayo. Masulana sosekuphelele ke. Usuchecka i-denominator yakho ukuthi ikhona yini nakhona i-common factor yakhona ethi yona. Ubheka kule side leli okukhona ngapha kule side nokukhona ngapha kule side. Okukhona ngapha nangapha u3 to the power t nala u3 to the power t ukhona. Okusho ukuthi sikhipha yena u3 to the power t. Asimkhiphe u3 to the power t ubani la
sethi sivula i-bracket. Same procedure. 3 to the power t siyamfaka la ngezansi sidivide ngaye. Sinobani ithemu yokuqala? Ithemu yokuqala sino-2 times u-3 to the power t. Angithi lo uzosikhiphela u-1 angithi bese kusala u-2. Usuyamphantshaya lo 2 wakho umtholile umfaka la. Udlulele kwi-answer elandelayo. Answer elandelayo ithemu yakhona ubani? U-3 to the power t. Sabona? 3 to the power t divided by 3 to the power t. Hayi sikhulumile lento. Skipphela u-1. Odathi sitshengise nje just ukurefresha umqondo. Khipha u-0 la, phuma u-1. Angithi bese ke sithi minus 1. Usuyaphantsha ke kwe-calculator yakho ke lokho. After ukukhansela la, kumele ushaye le step sokusimplify. Uqala usimplify kahle. Bonakala ukuthi uyasimplify la ukuthi uzothola u-1 minus 1 over 9 all over all over 1. Angithi ya ngoba lo ukhanselana nalo. U2 minus 1 is 1. Oh yeah. Bese uyaphantsha i-calculator yakho ke uzokhiphela u-8 over 9. U-8 over 9. Bheka-ke ama-marks akho alele kuphi. Ama-marks akho alele la. Uma uzothola imaki lokwazi ukuthi ukwazile ukukhipha ama-common factor. Ukwazile ukusimplify la. Wabona ukuthi ukuphi ukukhansela nayo. Ukwazile ukuthola i-final answer yakho. Uthola u-3 marks wakho. Zobe sungichazela ukuthi ikuphi la ulahleka khona sokwazi ukulungisa. Siyabonga.